Injabulo enothandweni niyokholelwa ukuthi itholakala kwabanye. Niyoke nithatha amakhefu othandweni izikhawu eziningi. Inhliziyo niyozephula nezinu ziyophulwa, icala niyolibeka kwabanye noma nisephutheni niyofuna iphutha kwenibonile ngenhloso yokuyivikela. Ningena othandweni ngaphandle kokuboniswa, izulu lomhlaba nalifuwa ngoba nifuna injabulo yamanje. Nike navumela naphelelisa incazelo yokufa nadela ukuphila nayinikela othandweni isikhathi sisesincane. Ningazi labeni badelela impilo zenu ukuthi bahloseni ingane. Nisinikelile nakwenza konke ngenhliziyo emhlophe nangenhloso yokuveza uthando lweqiniso. Nenzela abantu abebengahlose ithando kodwa basebenzisa igama lothando ukufeza idingo zomzimba. Ukuphila senikuphendula incazelo yokufa nokufa nakuphendula incazelo yokuphila niphambanisa ukhala nothando. Abanye ke bayoqanjwa ngamagama nothando kodwa incazelo yamagama abo bengayitholi kubantu ababafisayo. Kanti okufisayo ubona umuntu efile ephila kodwa ephika ngokuthi akanalutho. Asale ngenalutho ngoba ubuyena abuqedwe abafuna ukufezekisa injabulo yesikhashana. Kokunye kuthando liyoqeda ukuphila lidelisa abantu impilo. Lokho linisa imvula liphinde luniphambanise nayo. Liyonona liludube lunigabisele niphinde nibuyele kulo. Niyophenduphenduka endaweni eyodwa nabantu abahlukene kodwa abangabantu ababodwa ngokwenza nangokuphila. Abanye ke emhlabeni bobusiswa ngakho konke abakufisayo kodwa bayosala nesikhala bekhala olweqiniso bengalitholi. Abanye bayosebenzisa imali beyidlalela, abanye basebenzise yona imali bendlalela ukuthola olweqiniso. Balithola bebedlala abadlalwayo basale nendlala. Ngokubandakanyeka ke egamekweni eziningi nokubukela kokwenzeke kwabanye niyoyiduduza ngalelo ukuthi uthando lweqiniso ilolo ukuthi umuntu aqala ayithande naqala. Kulungile ke niyophila isikhathi esithize kodwa imvelo iyophika ngoba kuyofanele ligcine nithandile noma nithandiwe. Aniyaye ukuphumelela kothandweni ngesimanga sokuthi niyofisa ukuthandwa ngendlela ethile. Ebese nikhohlwa ukuthi kwabona labantu enibathanda ubanendlela ethile abafisa ukuthandwa ngayo ehlukile kunaleni neniyifisayo. Iqiniso ngothanda emhlabeni ukuthi ukujabula kwethu kulele ezandleni zabanye abantu ngoba ngeke sayithanda thina ingunaphakade. Engikufisayo ukuthi ukukho konke esikwenzayo othandweni nesikwenzele uthanda ngabikho umuntu ofayo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa.